ibandla leThekwini Community Church elinye lamabandla elikhona la eThekwini elinemgomo ebalulekile yempilo. Okokuqala nje okubalulekile ngeThekwini Community Church silibiza njengebandla labantu. It's a community church, indawo la wonke umuntu ethi mayifika khona athole ukuzizwa nokuxhumana noNkulunkulu. What is different about this church is that it takes care of its own people, but again, asinakekeli kuphela abantu abangaphakathi la, we take care of all the people as the community. Wherever we are, we try as much to take care of the community. We take care of the young people. We try to make them to grow into the knowledge and the fear of God. We have a lot of people who have come to this place and their lives were changed. Sinabantu la esikhathi esiningi abafike bengenayo imisebenzi kodwa uNkulunkulu akwazi ukubasiza. Sibe nabantu la abafike la enkonzweni imndeni yabo iqanisekile ngeenkinga zokuphila kodwa bafike basizakala. Sibanabantu abaningi abaqala amabhizinisi after hearing izwi kaNkulunkulu, motivations and talks that we do in this church.